Hlekani, ngiyacela ukubona umuntu omuhle njengami. Ngiyacala ukubona imfene ehamba esitradeni. Uyangazi ngubani? Ukuhlafuna wena sana. Ngijwayele. Mfene. Hayi Uzux ngijwayela kabi. Ubiza mina ngo-Black Coffee. Mina Black Coffee. Hayi khona. Endoda, ngongibhekile mina ngifana nemfene. Hayi wena mawungibhekile ngifana no-Black Coffee. Hayi, awufani no-Black Coffee ndoda. Hayi nawo muhle mos awufani nemfene. Hawu ndoda, naku ubuhle bendoda. Ungasitshila usuyi-type yami wena. Ndoda, uyangazi ngubani mina? Ngibuze ebantwini bazokutshela. Wadifa uku-DJ ngangihlale ngoba asazi maybe ithalente lami.